Sneeman. Ikhamba kanjani mfana? Hayi next. Azi kunabantu abanganakile lama episode ay6 sesiwayenzile la. Hawu. Unjani? Wena mbukeli wena. Ongazi ukuthi lidumiphi ngalama episode ay6 sesiwenzile. Nasi lesi staff. Buka le video le kuze kube sekupheleni kwayo. Uzobe uyabona ukuthi lidumiphi. Hayi ngiyathemba bakuzwile manje. Bazwile mfana. Uhamba kahle mfana. Ibafu. Ay. Yazi umuntu usevelele yenye inkanankana inhlakalelo yenkinga. Zwakala kuyinkinga enesisindo ke lo. Wezezwe. Ay. Uyakhumbula ngithi le ntombazane ebengimatasa nayo ngihlekisana nayo. Sine. Ngisho lo wamanje usilindile. Ngibona isilindile. Hey. Ukwenze Lengane efika kumina ithi sefuna into ezingcono. Waseke ungithithela nje nenye insizwe. Hele yansizwa yimbi madoda. Imbi. Yabona indlela embi ngayo nami ngiya-offendeka nabathi into ezingcono kunami leyo. Kodwa kuthiwa ungcono. Hayi. Ngiyabafisa ukutshela wena ukuthi lento le yomjolo le iyafana lento njengebhola. Nawe ungena egroundini mfethu. Dribula kada kushaya izakhe idayela. Uphase kodwa ungawashama offside. Ngiyakuzwa kodwa inkinga zami engibhekane nazo manje. Akuzona lo sixoxa ngebhola. Nje into engizoyicela nje manje yabo. Uthi angizame ngestaff lapho ngizobuya ngubona. Hayi kahle Dumsana. Uyangemela ke manje. Wena njalo la uhlezi uzofuna istaff. Ulokuthi uzongibona ungabhadali. Mina ngizocollecta ke namhlanje la wendoda. Uyiphethe nje kwayona imali yami. Kodwa istaff ngiyastay. Isona hey kodwa siye ngoba uzobona ngathi manje ngifuna ukugoqa ukuthi ungenzele lento. Yazi imali ikhona lapha endlini yabo. Uma nje singaya khona ungayithola. Yazi ukuthini futhi? Hayi asivele siye khona. Hayi Dumsana. Kwangathi kukhala imali nje lapho ekhomeni zakho indaba ndoda. Khala imali. Bese ngikhohlisa ukuthi imali isendlini uyiphethe le mali yakho. Hayi mali. Overreact. Imali isendlini. Le engiyiphethe eyobhadala istaff lesamanje bese lesendlini ukuthi yabo ngithola esinye istaff. Istaff sakho ngiyastinga. Ngiyastinga istaff sakho. Ngenze isilimo neDumsana. Ngizwile futhi nangamahewu. Kuthiwa wena sobonana nomunye manje uSneeman. Mina Wena iqobo lakho. Sneeman munye. Thatha manje lokho. Kupheleli ke lapho. Kuthiwa lo Sneeman wakho ukhohlakele ngendlela exakusathana. Kuthiwa lo muntu lo uvele okwenza wena waba nje. Ha. Wena ndoda udlala ngami. Yazi ukuthi ngangibenzani abantu abafana nawe. Wabenzani uSneeman? Wena ulunge kanje. Khona into yenza abantu wena. Ayikho into enjalo. I do believe ngeke. Yini lo? Uyadlala mfana. Shuba shaya iceleni.
Angibenze njena-ke mina abantu abadlala ngami. Le ndoda akaqhamuki namanje. Thi ngishayele ngisho. Yo wena ndoda. Usiletha nini istaff sami? Hey, mfowethu, ngizosiletha mfethu istaff sakho, sikhona istaff sakho. Usiletha nini istaff sami? Nini ngilindane nawe mina lana ngikubona. Manje mana mfowethu, kungani ungifonele kubeni ngila eduze kwakho? Mawuthi eduze kwami uchaza ukuthini? Ngilana mfowethu. Kuphi? Lana. Hawu. Le ndoda ilana kanti. Awusho wendoda. Uthi mina ngimosha airtime yami ngimoshele wena. Angishongo mina ukuthi ungifonele sengila eduze kwakho. Cha phela nithi sengikujwayele ukuthi wena ufuna ukufonele njalo mase sekumele ngithole istaff sakho. Khululeka wena mfowethu, njoba ngishilo, sikhona istaff sakho. Ufuna kulandelele ngazo zonke izikhathi. Hayi lutho mfowethu, ayidlishiyele mekunjalo. Bengaqondile. Oh. Asivalele ucingo la. Siphi istaff sami? Sikhona mfowethu istaff sakho. Nasi mfethu istaff sakho. Ade sisibone. Good stuff. Kuhle ukuthi mfana ungiphathele istaff esirayi. Kodwa uma ungani wena uthi ngikufonele ubula izolo? Hayi mfowethu, angishongo ukuthi mina ngifonele ngila eduze kwakho. Ngwena lokho ethi ungifonela ngila. Angijwayele wena. Ukhiphisa imali airtime manje uthi ngifonelele nawe. Nginamaqupha silo manje. Mfowethu, Singazungise le airtime. mfowethu. Hey, wawunembi inhliziyo ngeke Sineyimani kanti unjani na nje? Kanti Dumisani. Nakuwe ngisangaba-ke njalo. Awufuni ngale mali yami ngithi. Ufuna sisile soyilanda endlini. Exactly. Awuyagula. Siyalwa-ke manje mfana. Vumba inqindi silwe manje. Isendlini manje. Silwe. Awona mfana ngizoqeda ngawo namhlanje. Hayi ngeke yazini. Hathi nayi imali yakho thatha. Mana. Mama yangifonela. Hello ma. Hayi ngisendleleni ngiza lapho vele. Awukhululeke kuyopheka mina. Hayi angitshela ngizokushayele amanandi. Hey madoda. Staff sami sabashaya musa abantu. Masibenze nje. Asho ukuthi staff sami unqo. Advanced Sineyimani. Nangelinye ilanga ubuye family. I'm greedy cause I don't give a smile. I'm off the trees, I'm high, I don't be wasting my time. I'm watching days go by, now I'm not saying goodbye. It's just a peace of mind. I got more in mind, all these demons inside. If you love me, then you're up for a hell of a ride. Keep it real and never hide. I'm the dark and you're the light. I get jealous, you got pride. That's when two sets collide. Hey. Fana mqumeni. I mean, it's unbelievable. Okay, you got me actually. Yo,
I actually call me Umfana Mkubeni only because like of the dreadlocks or the guitar. Namazwa nje ukuthi uhlekani. Into ehlekayo. Ufuna ngimoshe i-airtime yami ngufone ngutshela ukuthi ngila bheka ngapha. Ka, you know, there's really no need for that. I mean, you already came here and yelled, so why would you call? I mean, like we're like 4 steps away from each other or something. See, 1, 2, 3, and then more steps. Like, you know, yeah. Yeah, wena son. Ufuna mina. Ngiphindele into engiqeda kisho. You know what? Before we get far, let's just cut to the chase and you give me what I came here for, and you know, we go separate ways. Give me the stuff, man. You paid the deposit. Deposit. I actually do. Oh, sorry. Quickly again. My bad. It's actually real. Ngiyabona. Nasi-ke le stuff. Thatha lesi stuff. Usizwe-ke le stuff. Sophinde sidibanele khona la namuhla ntambama. Ngabo 6. Thanks. I appreciate this actually. Ungaseliwa-ke mfana Mgqumeni. Mfana Mgqumeni. Ungaselwa lapho. What time it is? Okay, let me go listen to this. Kuze ngisithole stuff saka Sneemane. Yazi abantu dala bakhala ngaso. Bathi sashaya namfuna sengishaya namhlanje. Kade abantu bakhala. Namhlanje ngiphethe ama notes. Funa sengishaya le stuff. Nasi le stuff saka Sneemane. Ngizwa kuthiwa sashaya impela. Namfuna sengishaya namhlanje. Sashaya mina-ke. Wonke umuntu ukhala ngaso stuff esashaya. Namhlanje ngiphethe ama notes ngifuna sengishaya namhlanje. Ngisizwe impela. Welcome to our multimedia. Welcome. USB mode. Yeah, it's Pinkerton B. All I did, check. Today I woke up having no idea. Got no plans, goals, brain clear. And ain't nobody gonna tell me what I think is. I don't even wanna go around point fingers. So start with me, so I do what I love. Even when it's hard for me, I just does. Yeah, there's a power in showing up. What am I web for you? Why don't you throw it up or swallow it up? Do whatever you want. Surprise me, say something intelligent. That's what I thought. An empty one makes a lot of noise. Round of applause. Singwazi ukudlala nangale flow. Ungrap bajave kube manzi in the floor. Wash your hands first before you point in my flaws. I'm kind of a man who doesn't take any loss. I either win or learn from mistakes I cause. Fuck who calls, either you boss or not. That's me when I work on my dreams, of course. I kinda feel like Jesus Christ when I'm crossed. But I use 2 bridges to double cross me. Nonke senifuna ukujelwa, akekho ungazi ukuthi le ndlela inameva. Thina sayidala sayikhanda sasebenza. Nawe thathela kibrush hambo penda. Nawe sofuna ukujelwa, akekho ungazi ukuthi le ndlela inameva. Thina sayidala sayikhanda sasebenza. That's a shot stuff. Lesikhathini ubuyisa le mpahla kaSneemane. Ngizokhona ukuthola esinye stuff. That's a shot stuff lesi phela. Hayi ngizaba langa liyashisa shebo. Ngingikhathele nje. Hey. Ngaphamela isifundo. Hayi. Nami mazibuka ama homework angaka everyday homework hayi mangikhathele.
engikhona umelana nama-homework hayi. Mina vele at least nobhuti vele uzomungincedisa ngama-homework hayi. Ungcono nobhuti. Mina ngibana nobhuti nje nginobhuti ngiyi-one ulikizincedisa. Ngakwenjwayele kushona la kuwe. So anyways ngizokubona kusasa. Bye. Okay, bye. Kwasinima. Kamba njani lapho? Yaqonda mfana kamba kanjani lapho kwena? Kahle. Umalume bengithumile ukuthi ngizothenga istaff. Mfana. Malume wakhe mfana. Thuma wena. Uzothenga lo ngqo westaff. Wena ungaka. Nandoda ubuke kumncane nje. Umncane impela. Malume wakhe akazi ukuthi mina angibathengisela abafana abanda age. Awazi lokho. Ngiyaqonda ukuthi ukhohlile. Mfana. Kubi-ke lokho. Cela ukudlala malume wakho. Sanibona? Hey, dade, ukahle? Yabona mfana sivele kwafika nodadewethu. Ahamba ungithengela lapha namaqanda amabili. Phuthu. Hey, yeke lokugijima wena. Uzowa. But ngicela ungincedise ngohomework kwami. Hey, dade. Wenze kahle wafika kumina. Mina vele ungqesi wama-homework. Ahamba ukhumbula nomsangano ogqokile-ke. Bese senze homework ngempela. Kodwa bhuti ukuthi uzongincedisa njeni? Ungibona nje la. Ngenza iside lami le-homework. Bheka izitsha lapha endlini zikulindile. Yona homework yakho leyo. Manje le ncwadi lezi ezani? Homework leyo ucela ukuthi ungincedise ngayo. Ave kuyincwazi isikole lezi. Impela bhuti. Esikoleni basinike wona lo msebenzi ukuthi siwenze ekhaya. Azwe dad. AseBhayibhelini kashiwo ukuthi okwaKhesari akuphindele kuKhesari. Chaza uthini ngala? Ngale nkulumo le ngichaza ukuthi umsebenzi wasesikoleni awuphelelele esikoleni. Umsebenzi wala ekhaya kuba umsebenzi wala ekhaya. Kodwa bhuti nje ubalekile lo msebenzi. Esikoleni bayagula yazi. Abanqeni ukuthi bamoshe ilanga lakho lonke uloku lapha esikoleni. Baphinde bakubhave ngomunye umsebenzi wasesikoleni kuthiwa wenze la ekhaya. Umsangano lo. Kodwa ke ukuwe wedad ukuthi uzoyenza umsebenzi wala ekhaya noma uzoyenza umsebenzi wasesikoleni la ekhaya. Mina sayenza umsebenzi wamasekhaya. Mandisa. Nawe matani ukuthi sinimana ngithumela. Like phela ngicane. Manje siqonke ukuthi sinimana ukuthi ngiphule iqanda lakhe. Ini? Uliphule kanjani? Bengigijima ngase ngaqanda laphuka. Yo, uyazi ubhuti uzokushaya ngalento. Uyazi angisi? Mandisa futhi ngicela ungangazisa. Ngono wena uhlelile ephukile ngedlela. Ungikweleta u10 ke angeke ngimazi uSinemani ngalento. Hayi okay, nawe uyaceba elihle leyo. Mawuzowazi uSinemani. Mandisa futhi ngicela. Hawu madoda. Wenze njani lo mfana amgqumeni? Ngibheke. Mhlawumbe mina usukaphuthu. Hawu, sishayele nje isikhathi. Uzothi ukephi ke mina? Sinemani. Hawu. Ya wena ndoda uvumbuka phi? Yazi ususeliwe ngoba uvumbuka nje.
It's just 1 minute. So I'm late by 1 minute. La kimi akusebenzi kanjalo. Ukuthi 1 minute late noma 10 minutes late noma 1 second late, late mfethu. Yes. Look, let's just negotiate something because I don't want you whooping my ass. I heard your story, man. You really whoop ass for real, man. You got that wild shit, man. So I don't want to get caught up in that. So you and I can like talk something, you know. I can like give you, you know, the stuff and pay you for the extras. Like, I'm sorry. It's a token. It's like me saying sorry, you know. I can like do that shit. Or you want me to sing for you? I can actually sing, like, can pay you, give you your stuff, and sing for you, you know. Asiza vele stuff sami. All right. Awubhekene ibhande lakho lapha lesigini. Yasho ukuthi umfana amgqumeni ngempela. Man, I've been telling you that. Man. Yeah. Saseyisona stuff sami. Ngithembeka wakho mfana. Kuhle ukusebenzisana nawe mfana. Ayizeke le mali bongithembisela. Oh, ngifuna impela vele. Yeah. It's real. I carry real money. Ufuna ukungidlalela umculo. Bese ngiyashaya namanje. Landele. Ukhona Sineyman? Sawubona Dumisani kahle. Oh, sawubona. Ngikahle impela. Ngabe ukhona uSineyman? Ayi ngiyabonga ukubuza, hayi nami ngiyaphila. Ngokusiza ngani Dumisani? Okay ke Mandizo, okay. Ngabe ukhona yini ubhuti wakho? Ngeke. Cha Dumisani akekho. Ngabe yamazi ukuthi ukuphi ke? Cha, maka ngizomazisa mafikile. Bye bye. Bye. Hayi. I-attitude yalengane. Kuyacaca ukuthi influencer uSineyman. Kazukuphi yena. Azin ake ngiyamfuna. Mfana mgqumeni. Nazohlala la naye mfana. Ngolalela ukuthi uthini lo shuni wakho. Hlala lapha. Ungiculele. Yo, Mr. Jen. I'm like the devil, Satan. Zero ain't nothing. I'm the one when I pull up. Niggas run. Where I'm from, you need a gun. For the pain, you need a blunt. When you see me, say your highness. Of course, I'm the highest. I put my abs all in position. Guess who's in the kitchen? I don't beef in Shisinyama, Ugripla, Batatsunyaga, Boma, Saga. I'm so cold, I make them freeze like the police. Lenambia, Shisanya police. Killing them in 5-string, my brain. Shot on one thing, screw so clean, I see like Liwe. Ungabon, nothing like Lile. I might shoot you in the brains. I'm a copy, I'm smoking them. No one is stopping him when he's angry. Don't talk to him, don't disrespect me, I'm the shit. I talk shit in the toilet. I watch Kulase fall just to get me to rise. Now I see evil eyes, snakes in disguise. I'm not venomous, I'm poisonous. Minding my own business. Minding my own business. Angiye umfana kamgqumeni. But umfana kajama.
Angakuzwa mfana Mgqumeni. Uyezwakala uma ucula lapho. Awufani nalabantu laba abathi mabacula bathini. Wena uyezwakala ukuthi uthini. Kuhle-ke lokho. Angishayela omunye ushunike mfana. When I'm bad, they think it's voodoo, but it's the natural event. I'm lost in my mind, I'm trying to find you, baby. I'm losing my timing now, I'm going crazy. Won't you save it when I'm bad? When I'm bad. Soloku uvukile namhlanje. Uloku ubukani nalosi sikhaftini sensipho. Why? Hey wait dad, ngizwa understand man. Nama memories amaningi nje. Ngaso lesi sikhaftini. Is it the container that got memories, or it is you that got memories of it? Hayi dad. Isikhaftini lesi. Singaba kanjani nama memories kanje ngami. Yimina nje la ngikhumbulele usikoni wakho. Oh. Manje kuyakudabukisa lokho. Cha we dad, kungenza nje ngimkhumbule kuphela. Swakala kuyingcindezi la kimi. Yini uyamfuna? Hawe dad. Ingani bengithandana naye. Sahlukana. Yini futhi enye into ezongenza ukuthi ngibuyisele emuva. Angazi. Mhlambe ngokuqhubha ngama memories. Akulona icala ukukhumbula umuntu awuthandana naye. Yazi kuhle ukuthanda umuntu, umthando weqiniso. Kodwa mase kuphelile. Ubuyelana ne-ex yakho akuhlukanga nokuthi uyothandana nama memories futhi. Ungitshela ukuthi ngokubuka ngokugqolozela leyo container ensipho. Uba nemizwa yaso. Hayi bo Mandisi. Akufuze ngabe esikolweni namanje. Oh, mengiya manje. Hayi busamile. Hey dad. Namuhla uzama ukudla kwasesikoleni. Ayibone yokukhera namhlanje imali. Ipingo bhuti. Angizodla nabangani bami. Hayi, nalokho ngangcono. Ngakwarish le ndaba ukuthi kheranga namuhla. Bale kahle ne? Sha. Oh, Mandisi. Khona uSneema. Dumsani. Uqala awubulisi. Kwesibili kusekuseni. Uphinda ubuza ibhasi elibhaliwe. Ngiyethanda ukuzenza i-hard to get komntwana. Oh, Sneema. Dumsani. Eyinkulu insizwa. Sneema. Hey hamba. Hayi man. Suhlekizwa yini ke manje Dumsani? Hayi, so leli breakfast esikhaftini lesincane kanje. Usho ngoba ungaboni Dumsani ukuthi isikhaftini sensipho lesi. Impahla ensipho.
Makes sense. Akekho umuntu ongadlela la. Ngavakashela wena mfana lidumephi? Hey, sengivelelwe indatshana la. Ngithe nje ngisahlele nje ngayithola Fiphi nangu wena engqondweni yami. Hayi wena ndoda bengifunani lapha. Ziningi kangaka izinto ongacabanga ngazo. Cabangana nami. Hayi kahle mfethu. Shintsha ukwenza cabanga ezinye izinto. Mana, nawuthi ziningi kangaka izinto engingacabanga ngazo. Usho izinto ezikanjani kanje? Mfethu ubuke kahle la ngaphandle, zoom out. Wonke umuntu uyagrinda la. Ukherezana nemali. Yiyo into eduma engqondweni yabo leyo. Ngicabanga imali. Hayi imali angicabanga ngayo ngoba kulula ukuthi ngiyenze uyazi vele nje ngithatha isiginci ngisifake la emgogodla. Mona ngibuza ukuthi uyakwazi ukudlala le nto emthetho uzokudlalela ngo50 rand, yabo. Ngiyakhona nokwenza noma i100 rand noma bengimthathe 50. Athi hayi uyishaya kakhulu mfana wami, bambana u100. Eyizo leyo nto. So imali iza kalula kimi. I let the money flow because I am the money. Ngiyithanda le mpahla ukuthi imali iza kalula. Okusho ukuthi izaka liyalula. Izaka liyalula. Ngiyithanda nje ngicabanga ngayo Dumisani. Indlela enhle ukuthi uyenze imali udlalela abantu isikini. Azi khona umfo engidibane naye emalangeni la. Ngimbiza ngomfana kaMgqumeni. Mfana kaMgqumeni? Usho ukuthi uMgqumeni sevukile? Lo mfana ngimbiza umfana kaMgqumeni ngoba phela ushaya isiginci and naye unamadread. Ingakho ngimbiza uMgqumeni. Umfana kaMgqumeni lo ukhuluma isiNgisi komele uyiqhathanise ne-dictionary nje. Ngoba phela ngafuna ukuthi ngihlanise na. IsiNgisi? Umgqumeni ushaya amanye amabhazi esiNgisi mfana. Lo Mgqumeni lo musukusho ukuthi high level, high grade ke. High grade kaMgqumeni. Mana mfethu. Konto busy ngayo? Ya, ngicabanga ukuthi sihambe sobona lo mfana kaMgqumeni lo. Athi ngokhiya lapha endlini bamba nje. Oh, letha la. Yabona. Kasinde. Isinemali madoda. Sake sesiphuthumela kulensizwe. Kodwa ke nje make sure ukuthi unami ngasonke isikhathi. Ungakwazi wena. Unesandla, sambe. Isandla sani ma? Msana unesandla. Ngama-bullets basale bafile laza kekho ngibonile bonke balahlile yimina ushaya isipani nakhona bengigqokile danifile ngingibholile nakini bangcwabile I met her in the morning before the sun shines. Hey, you thought you gonna have a good day. Bangibiza ngesilwane kanti nix no sir. It's just you who took a wrong turn. Angithi it's good for you to backstab. Manje ngithumelela amabhazi a-black cell. Westove samalahle mina ngiyavutha wena ngiyakubasela. Noma kungacansela kodwa mina ngizoqinisela empumelelweni nginethemba lokuthi nami ngizofinyelela namanje ngisasho